This is In Short with Mtumabaso. Yeah, kade ngifunda ama-comments ama-clipping wenzileyo. Apparently 98%, maybe 99% izidomu, abantu abangafeyila bebuza imibuzo. Ngibuze imibuzo la embalwa, mhlawumbe u-4. Awuphenduliwe lo mbuzo. Instead bayathuka nje inhlamba. Bangibiza ngomduduvu, bangibiza ngomxhiliba, bangibiza ngekhehla, bangibiza ngobhekicele, bangibiza ngofuseki. Abanye basho amagama amakhulu engakwazi nokuwabiza. Abaphendulile kodwa. Uma uthi ubonile uphathi wani la engaqala khona, ngabuza imibuzo. Ngalo nhlanhla wenu enimthanda kangaka nimkhonzile nimworshiphayo. You are worshiping him. Ngizophinda futhi. A man with one eye is a king amongst the blind. Indoda noma umuntu oneso elilodwa, indlobo, iba inkosi phakathi kwey'mpumputhe. Bayoyilandela kanti hayi, ayiboni kahle. Ngishiye weni on the side, la iso lingaboni khona. Izikhalakathele njengoba iso lilodwa. Ley'phuphu kwezizimpumputhe y'khalakathele zonke. Nina umuntu nibekela ama-landmines, amabhomu. Niyanyathelela nje aqhume. Why do you expose your stupidity? Uzokhomenta entweni ongayi-understand, ongayazi. Ngoba usudle kakhulu i-mainstream media propaganda endabeni kaNhlanhla. Waze wakholwa uNhlanhla benza i-PR, public relations management. Uyanimaneja, uyanidrayiva, uyanigquba unifake esibayeni khona ezokwazi ukunifida udoti. Senudlile-ke ngoba nisesibayeni vele. You have been locked esibayeni. Useyanifunza. Lento anifunza yona unifunza ushevu. Ake nginitshele nje imibuzo nginikhumbuze. Ngabuza ngathi mina, uNhlanhla wabulala abantu ngathi zintuthane. Umbuzo oqale ngawubuza ngathi, is he above the law yini yena? Ngaqala ngokubuza ukuthi na umsulwa yini? Nange sezenza uMesaya. Phendulani lo mbuzo. 2, ngabuza ngathi, is he above the law? Is he above reproach? Yena umthetho wase-South Africa usa-apply yini kuye? Ngabuza omunye umbuzo ngathi uNhlanhla uyayi-understand, is he still aligned with the code of ethics of the police? Ngabuza nje lokho. Ngabuza ngathi uNhlanhla, does he have a license to kill? Une-license yini? Wayithola kubani? Ngase ngibuza owesi-5 umbuzo uthi, uNhlanhla usawulandelani umthethomgomo lo kuthiwa i-constitution ye-South Africa enikeza umuntu a human right and a constitutional right to live and to be protected? Anikayiphendule imibuzo 5. Umsebenzi wamaphoyisa khona ukubulala. It's to provide law and order. Law and order, not to kill. uNhlanhla wasebulala kangaka. Ingabe ngempela usazivikela yena yini? Ngoba sithola la kufe nabantu besifazane, sithola la kufe nabantu abasarendile, kufe abantu abancane. Ingabe ngempela lento ezoNhlanhla iseyiyo yini? Ngifuna u-applye i-logic and the sober mind to these questions. Ungathathi ngama-emotions ukuthi wena iy'gebengu ziyabulala. Ngiyavuma, ngithi aziboshwe iy'gebengu, or else aku-amendwe i-constitution isection ekhuluma ngentambo, ukuthi intambo e-South Africa yavalwa. Ayikho, akekho umuntu okumele abulawe. Ku-amendwe legal and constitutional, i-constitution ivumela isigwebo sentambo. Uma ungangibuza mina ngiyahambisana nesigwebo sentambo. Mina-ke uMdumabaso of In Short ngiyahambisana nesigwebo sentambo.
kodwa ngeke ngisukele abantu singabahenga ngokuthi kuthiwa benze icala kuthiwa benza amacala singabahenga without i-permission ye-constitution and i-justice system yase-South Africa. We are not a banana country. Awuthi uthathe ngama-emotions uthi wena because ushaya sibhamu, wena useqhulwini ucommissioner, uzovela uthathe umthetho ubeke ezandleni zakho, uviolate i-constitution lelo ufake ngabe uyayi-protector. UNhlanhla as a police officer and as a commissioner is supposed to be the custodian of the constitution. I-constitution that forbids him from shooting at random. Akazi noma niyangizwa yini. I'm trying to talk sense, ngicathulise ngoba ngiyabona ukuthi la ley'ngane lezi ey'ncane zi-deformed, zinokukhubazeka, kumele ngiy'bekezelele ngempela. Ngiyibuze imibuzo yawu-5. UNhlanhla u-above reproach, is he above the law? UNhlanhla una i-license to kill yini? Does he have i-license to kill? Uma enayo uyinika ubani? 3. UNhlanhla is he exempt yini from the code of ethics of the constitution of the police, code of ethics of the police? Ngabuza ukuthi uNhlanhla kanti yena kagayidwa yini constitution? Imibuzo leyo. Ngiyaphinda futhi, umsebenzi wamaphoyisa at a layman's language, uma ngibuya phansi kule level labantu abaphendulayo, is to provide law and order, arrest isigebengu, then hand it over to i-justice system for i-process elegally ye-prosecution, ukuthi ithathe indawo yakho, uthole ungenacala uzikhulumele. Angithi uyakizwa? Uthola cha unecala bese unikezwa i-sanction based on your transgression. Khona kabasalayo lapho. Isigwebo phela asibe semthethweni silingane nesenzo sakho. Kukhona abantu abagwetshwa odilika jela abawu-10 ngoba intambo ingekho. Labo bantu bayajezisiwe. Manje umzongibuza ukuthi labo bantu badla imali estate, kanti uNhlanhla yena usebenzisana lamaphoyisa okuthiwa NIU ngoba imali estate. So-ke umbuzo uthi sithi amaphoyisa awaphuma dubula abantu okuthiwa izigebengu. Buphi ubufakazi? Amongst abantu abafile zikhona iy'gebengu, ngiyavuma, khona abangezona iy'gebengu. Ngizosuke ngimtshela amaqiniso. Nike nayihambela yini imindeni yalabantu abashonile nithole ukuthi laba abantu ababulewe obani, babulawe lini? Niyothola ukumangala ukuthi kusele iy'ntandane, kusele ogogo bazothathani bahlanze nani kwamingcwabo. Ngenxa yalo Nhlanhla wenu enimthwele ngeqoba, nishayela umuntu izandla ebenza ubugebengu. Le nto enziwa uNhlanhla ayikho emthethweni, ngiyanitshela-ke njengamanje. Uviolate i-code of ethics of the police system yase-South Africa, SAPS. Yebo, sengishilo vele. UNhlanhla icala lela lenzayo. Akekho umuntu okuthiwa igebengu zingapha hambani uyidubula. Cha, hambani uyibopha. Uma-ke zidubula, you can shoot back in protection of yourself, in self-defense. Hhayi ukuthola ngisho iy'ngane ey'ncane, ngisho amantombazane uyaqhofuza ngenhlamvu nimshayela izandla. Yinina lo enimhlohlayo uNhlanhla. UNhlanhla needs to be reprimanded. Fethu akhuzeke ngoba nginitshelile namanje sanitshela lo nyaka lo uzophela eseguqe ngamadolo. He's trying everything to protect himself. Ngabe ndlalela i-content ndibele ukubuka mina ukuthi ngifana noBheki Cele, ukuthi ngumduduvu wekhehla, ukuthi ngimnyama, ukuthi ngivela ngaphandle, ukuthi ngiyagula, ukuthi anginazi nje ukuthi imsangano le. Uyazi abantu abasilela benzani? Abakhulumi, bafaka nje lento kuthiwa ama-heart. Bathika ama-heart usho ukuthi bayithanda lento. Awubala ama-heart against ama-comment. Ama-hearts maningi. Abantu abasileke laba bafaka ama-heart ngoba bayabona ukuthi they cannot stoop so low ukuthi bazo-agrisha nani ngigcine niphikisana nodwa. Bathule nje banibuka. Nifana nezinja noma inja ethi yajabula iphamisa umsilandi kuvela izinqa, sesibone enye into thina. Ngiyanitshela nje for free yonke into engitshela yona. Lalela i-content, ngamanye amazwi dlala inyama, ukhohlwe zinzipho, ubhizi ubona nenzipho, uluza inyama.
nakule